Akubo Musa uNkulunkulu akukulonde igama kuPastor uNiki Channel Mfliki uNkulunkulu uyobusisa yonke imisebenzi yakho. Asibheke nje udaba lamaphupho okubalekile ukuthi inamba oyisenze kusongo 9 ekuseni kuya 5 ntambama kodwa ube ungumlandeli we-channel. If awuyena umlandeli we-channel, you just come across i-channel njengamanje, le number akufanele uyisebenzise. Inamba isesusa abantu abalandela i-channel futhi asibenesikhathi beyilandela i-channel kusongo 9 ekuseni kuya 5 ntambama kuphela. Ayisebenzi kuma-WhatsApp, ayisebenzi kuma-SMSs. Ngiyayicelela uma ubuza kungifonela zichaza igama, uchaza inkinga yakho. Awufoni ubuze mina igama, ngiyacela. Sibheka la Veronica Buthelezi uthi sibonge mfundisi, kodwa mangabe umphupho umufi enze washing eningi okumangalisayo athi kucela ngimlekelele kodwa ngabe kuchazana. Shuthi she's dreaming of maybe a late relative, maybe a relative yakhe or umngane wakhe, but is someone who was close to her. Ubenza ini i-washing, wasicela nokulekelela ukuthi ewashelwe. Nakuke singakusho. Number 1, ngokwesintu uma uphupha umuntu ongasekho siyisicela njengophawu oluhle uma ewasha, ngoba suke luyisikhumbuzo ekuthenini uniyakhunduza ukuthi lo umufi akakahlanjululwa noma kungenzeka akakahlanjululwa futhi kudingeka nimenzele inhlambululo. Uyayibona ukuthi wena njengoba evela lapha kungenzeka wena ufuna initiate lo umsebenzi mhlawumbe wokuthi lo muntu egezwe ehlanjululwe. Uyabona isintu leso. 2, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha umuntu ongasekho kuba uphawu oluhluma ewasha olungabe lukhombe ukuthi njengoba sesiside isikhathi ningamenzeli inhlambululo, futhi kumele nimgeze nimhlambulule. Yabona. 3, omunye angayibheka kanje, kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu ongasekho kungaba uphawu oluhlume ewasha noma ke ekucela ukuthi umwashise nawe futhi. Lungasho ukuthi kungenzeka kudingeka inhlambuluko ngoba umufi wahamba nina nobabili ningazange nihlambuluke. Uma kungukuthi nake naxabana kodwa nangathelelana amanzi, ukuthi uma ethi ucela umlekeleli ukuwasha lezi zinto kungenzeka washona lo muntu kwakukhona inkulumo kwakufanele mhlawumbe nihlale phansi nilungisena nobabili, wasuyashona kungakalungiswa lokho noma kungakahlalwa phansi kungakagezelwana. Yabona. So njengamanje kusho ukuthi wena ufuna wathi is there any issue yayikhona before umufi ehambe yagcina ingalungiswanga, then manje futhi kungenzeka kufanele mhlawumbe nithethelelane noma umthethelele wena uhlambuluke kuze lento yini indlule bese umufi ulala ke ngokuthula. Uyabona. Siyabonga kakhulu ke uyayibheka lento leyo ukuthi ingaba kudingeka umhlambululo umgeze noma kufuneka kuhlambuluke wena nomufi ngenxa yama issues ayekhona no phakathi kwakho nomufi esaphila nangawalungiswa. Yabona. Siyabonga kakhulu besibheka la umufi enze washing ewasha. Siyabonga. When you